nabashimakazi nabavangeli nobaba Nkosi yami amakhosi asemakhaya nomama nentombi nensizwa neSunday school ngiyambingelela ngokusithoba egameni lomfeli wami uJesu Kristu waseNazaretha abathandekayo. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane ukubeka kuhle nawe wabakhona ukuba bazalwane sizohlanganyela emkhosini ukumphakamisa uJesu. Amen ke bathandekayo. Ke sihlabelele nje bathandekayo. Webathandwa yekinhla ekhandla yokukholwa kuyo Jesu nokuphathwa yesakisa kwaze kwaba la. Sibingelele nabaqala ukuza phakathi wethu. Siyambingelela ngokusithoba egameni lomfeli wethu uJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga uNkulunkulu sikhona abazalwane. Sikhona ke bathandeka abaningi ke ahambile ke bazalwane baye emsebenzini. Sibonge kakhulu izolo begcwele bazalwane. Impela kulokhu nenze kahle kakhulu. Babi bathatha abalala emakhaya. Izolo begcwele. Amen. Begcwele izolo kanti gcwele nje izolo uNkulunkulu uzowehla. Amen. Izolo befree besahamba. Izolo besahamba. Amen. Amen. Amen bathandeka. Kwagcwala bazalwane. Manje ke siyabona ke bathathe imisebenzi abantwana bakaNkulunkulu. Nantamba abafundisi yathemba bazalwane ukuthi uzogcwala. Ngoba bazalwane into uNkulunkulu ayijabulelayo umntwana wakhe. Mayisethe umntwana wakhe umkhethi. Masuthathe nje injonga lokuthi uJesu yamkhetha. Kufanele ukuthi umlalele. Amen. Ukumlalela kwakho ukwenze njani? Ukuthi makuthiwa nje kwenziwa into enkonzweni yenze. Amen. Amen bathandekayo. Makuthiwa kwenziwa into enkonzweni yenze lo nto leyo. Futhi special makuthiwa uNkulunkulu uthi impela nje impela qaphela mzalwane. uNkulunkulu siphinde bazalwane i4 weeks yonke sisebenza imisebenzi yethu. Wasethi egcineni kwenyanga 3 days nje nimpe yona. Iviki bazalwane usiphile uNkulunkulu 6 days yonke. Wathi nje lolodwa uyabona mawusuhlulwa nje lolodwa yeke ukhulunyiwe izolo bazalwane. Amen. Masuhlulwa nje lolodwa awuyingempela. Hayi wamane ngempela yodlimba hamba masuhlulwa lolodwa. Amen. Amen. Ngoba noma ngabe uyathanda ke manje noma ngabe uthandi ke manje ngoba usuku lwakhe. Amen. Amen bazalwane. uNkulunkulu uyadlula ekutheni uyamthanda. Uyadlula ekutheni usindise umntwana kaNkulunkulu njethelela izolo. Uyadlula lapho. Ngoba sikhona nefebe esindisiwe. Bakhona nabathakatha abasindisiwe. Uyadlula lapho uNkulunkulu ubheka inkambo yakho. Ukuthi uyilinjeni usidela kangakanani. Amen. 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 Khulunywa kakhulu izolo bazalwane kwakhulunywa into ekade ingusiviki lonke.
ekade nginikwe yona ukuthi ngenkonzo yasentabeni uzokhuluma kanje. Wafana wakhulunywa ngayo yonke. Ngathi esabeka ngathi izulu ngathi wakhuluma uNkulunkulu ebandla lakhe. Amen bazalwane. Wakhuluma uNkulunkulu ngebandla lakhe. Esasho kwaba umfundisi ukwayela ukuthi ukhona umama okhulumile la ku-YouTube postcard wathi umama bazalwane utshelwe ingane yakhe eyilande esikoleni yathi ingane wemama yathi yazi ukuthi mina ngibona uGabriel. uGabriel ufikile kini wangixoxela izindaba uGabriel. Wathi uGabriel ngathi 100 1232 bafila abantu ngelanga elodwa. Asazi noma bafela eSouth Africa nakhona futhi la eSouth Africa nakhona la eGoli Johannesburg Gauteng bangafa babe 130. Akunanjaba abantu namhlanje bafikisa kwempukane bafila abantu lelo nani lelo ubuhlungu. Uthi lo mama uthe uGabriel akungenanga lo yedwa ezulwini. Wakhala umama ukhale ngaze ngakhala. Ukhale ngaze ngakhala ngoba lo mama mayisekhala uthi kanti inkosi sikhonze kanjani? Uthi manje inkosi kanti senze njani? Ngoba siyakhonza, siyaya enkonzweni, siyanikela, sizila ukudla, siyathandaza, senza yonke into kanti inkosi senze njani? Kanti wena inkosi ukhonzwa kanjani? Ngathi ngisalalela kanjalo nami wangiphendula uGabriel. Wathi niyazi ukuthi angithi niyazi nini ematshela ukuthi ngikhonzwa kanjani? Noma bangangikhonza bakhulume ngeyilimi uma bengahlambuluka bayi. Noma bangangikhonza bakhulume ngeyilimi uma bengaphilisa bayi. Ngoba bayangibhanga, bayangisheba, bayangimixa. Amixwa ngibhangwa. Amen. Uma nekhaya ethi sikhonze kanjani? Uyabona uSathane unobuqilo obukhulu kakhulu. Ikholwa into ofanele iqaphele kakhulu okudlula yonke into uSathane. uSathane wayelizwi iBhayibheli elilethi indaba zikaNkulunkulu elilethi imfihlo kaNkulunkulu kwaliyeka. Wathi abafunda bakholwa kunandaba. Waye kumthandazo. Wathi noma bangathandaza bakhuluma ilimi kulungile abathandaze. Waye fasting. Wathi nami ngiyisatanist ngizobafundisa ama-satanist ama-fast. Waye amakhola ya fasta. Uyakizwa ukuthi nje. Kodwa yinye into ayithatha. Wathatha inhlambuluko. Ngoba wazi ukuthi mangithatha inhlambuluko noma ungathandaza kanjani, mawunebala enhlizweni lomthandazo beka uzwe. Amen. Yalahleka inhlambuluko kasontweni. Kwathi mawuzohlambuluka ukuthi umuntu omusha uthi nenkaluko ngifuna indoda. Athi umfundisi hey angiyena uNkulunkulu. Usho umfundisi ngabe ngisiza lo muntu. Ngoba lo muntu manje ubilwe isono. Ngabe uyamsiza. Kunalokho umtshela ukuthi mina ngiyena uNkulunkulu. Okuthwala izolozi. Baphika abantu. Bayafa abantu. Bayafa abantu bonke bayisihogwe. Basilele inkonzo enhlambuluko. Uthi lo mama ngisho abafundisi abashumayela ivangeli abahambile emhlabeni size sibe phezulu kwamathuna abo sisho sithi simbonile uyangena beshumayela kunabantu abaphendukile kodwa kayi ngoba igazi kaJesu walishayindiva. Igazi kaJesu alenza ilutho lihleli lapha la leGolgotha kodwa lihleli alihlanzi lutho aliwashi lutho. Amakhola hamba neqeqeba yenzondo. Amakhola hamba noqeqeba lamanga ayahleba ayazondana. Amen. Izono ekhona ezenza ukuthi amakhola angayizulwi izuthu. Igazi kaJesu alenza ilutho lapha la leGolgotha kuba lizohlanza izono zethu. Alihlanzi izono.
ngoba sizisi kuye. Asizisi kuye. Amen. Amen. La ematsheni asizisi izolo ekamerweni. Owethu Jesu akathashile ekamerweni. La ematsheni. La ematsheni. Sivuma izono. Sivuma izono. Ngithi lenkosi ijabule sivume komunye. Sesizolifundisa manje ngikhule ngempela lesimiyekile. Manje ngivuke ngephupho elibuhlungu. Kade ngilisho enkonzweni yomama leliphupho. Bobaba ngivuke ngephupho elikhulu kabi. Ibandla likwele njengoba lidwele. Lithandazana ukudlala. Kodwa kunomama laphana angazi bebe u4 be u5. Bethandaza labo mama kuze kwaphuma yonke into, kwaphuma amafinyela, kwaphuma omathe, kwaphuma yonke into. Nenyembe zabo kungathi ziligazi. Wathi umuntu ubheka ukuthi bathandaza kanjani. Kodwa bahlambulukanga. Wathi into eyenza ukuthi la ematsheni into zenu zihambe kancane, nebusiso zenu zihambe kancane, anihlambulukile. Ningena enkonzweni nenhlambuluko. Anihlambulukile. Ngaphupha futhi ngaphupha ishinyoka epinkenhle idindilizana. Wathi uNkulunkulu sengelilwele amasatanisi sengumtshelisile nganixoshela amasatanisi. Manje ngenxa yenhlambuluko azoqeda amasatanisi. Izofika inhle. Inhle ibukeka, ipinkila. Batshelile mama ngolosini. Kanti izoniqeda. Bazalwane ngiyahlanjulula. Ngijabulile izolo bathandekayo. Hayi ngijabulile inhlambuluko yenu izolo. Hayi. Iyo inhlambuluko lekade ngihlambuluka izolo. Iyo ke. Hayi omunye wahlambuluka ukuthi impela njena sasisemshadweni mama wahahabuza wangishonisa lena. Ubloy athi yena uthanda kabi ukumala. Hayi uthanda kabi. Azabambelele izingane. Yini angakaye ngala. Ayobambelele ngala. Amen. Mama uthanda kabi mama ngala. Mama mthola ngala uthethile. Uyakhonjana. Ngiba ukuthi bonke uyakwazi bezile. Amen. Hayi mhlawumbe izolo bafana. Hayi yikho uNkulunkulu ufata. Amen. Akahlisa uNkulunkulu umthandazo, akahlisa uNkulunkulu uzokuhlabelela ebheka ngaphakathi ukhona omunye othe akabheka ubheka inhliziyo. Amen. Wesho uNkulunkulu izolo bafana. Sisesahamba. Bebonake. Ingakho lokhu mzalwane musujwayele ukulova inkonzo. Mayithe uNkulunkulu inkonzo zenkonzweni. Njoba ngisho nje bamfundisa ukwanyana ethi uyeshaya uvalo. Ngempela uChris wasifika singasekho. Belo umshayeli uvalo belumike. Amen. Wathi lo mama uthi yona kanjani? Ezulwini yiwa ngokuvuso. Lapho nqa osholo. Lapho ongama nje yenqa. Jesus. Ukho ukuyikhuza nje kwawuthi ungaganja kodwa futhi uthulume awutha ungulume oyo khona no mathi iqalani manje nafu ngoba yingayifuyi manje una ulisha ukani sesokuma ngoku abantu laba abazulwini hlabanye afuyisha kwafika uNkulunkulu uthele ngoba bese umafuna
ushenza awuzibona sokuthi wena ungathembi othembile uthanda umuntu kathi uyothanda waze washo umfundisi wami wathi indlela yakho nintaba indlela yakho nintaba uthi uNkulunkulu onesikhwele njoba usuke kwakho la uzokhuleka awuzeli uzobona ubani ukuthi ugqokeni awuzeli uzobona ubani ukuthi wenzani uzokhuleka lithi umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe ulanje nawe wakhulekela uJesu amen amen. This one uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi Baba isikhathi sesifikile khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikhazimulise wena. Verse 2 njengalokho uyiphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Amen. Uthi khazimulisa indodana yakho njengoba le ndodana nayo ikhazimulisile. Namhlanje sekuyithina esithi namhlanje kuJesu Jesu sikhazimulise. Amen. Ngoba nathi Jesu sikhazimulisile. Sikusho lokho ngempela simkhazimulisile. Sikusho lokho sidini imiyalo yakhe. Sikusho lokho sidini imiso zakhe. Sikusho lokho simthokozisa. Sifana nabo Enoch abafa bemthokozisa. Abangakubonanga ukufa bahlwithwa ngoba babemjabulisa. Inkolo yomuntu ukujabulisa uJesu. Akusikhona ukuthi ngisindiswe ngumthwalo kaNkulunkulu ngidedela izono. Akusikhona lokho ukulalela uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu uthini. Yebo. Amen. Amen. Mlaleli Jesu. Khazimule namhlanje. Sizocela inkazimulo kulomkhuleko. Ukuthi sikhazimulise baba. Ububi bethu akusezuhlala luthe enhlizweni zethu. Akusezuhlala nonxa enhlizweni yakho. Akusezuhlala nongibonile. Akusezuhlala nongizwile. Ulimi lwami Jehova khipha umnqantula. Ngoba bazalwane kukhona uthuthu yakhuluma kungena igama olungelona iqiniso. Ukhuluma amanga. Avumela umanga. Ngoba ngeke ungene akungeni nesinqane indlela yakho incinci. Amen. Sicela inkazimulo namhlanje. Sicela inkazimulo. Kodwa sisho uJesu wayesho uthi ngifeze bonke baba. Uthi ngifeze bonke uthi ngikhazimulise. Ngoba ngifeze bonke. Ngeke sithi nje sicela inkazimulo yakhe singafezanga intando yakhe. Asicela intando inkazimulo yakhe silibandla lasematsheni ngoba sifezile intando yakhe. Amen. Konke sikufundisiwe sikwenze sithobeka simthobela uNkulunkulu. Ukuthobela uNkulunkulu ngeke uziyothobela uNkulunkulu osezulwini uhluleke ukuthobela umzalwane wakho uhluleka nawe ukuthobela umholi wakho. Ngeke uthobela uNkulunkulu. Amen. Amen. Ingane zethu ingane bazalwane bazifastile zingena umkhuleka lo igadi nizigadi ngoba khona manje ngithola umbiko ngisekhaya ukuthi bese izenze itiye lapha ekitchen zidla ziyagadwa lezi ngane thina sasigada sihlala nazo sigada ngoba wawuyigada noma iye bathroom ngoba zayifike zidla ama Colgate ebathroom. Uyazi mamona isasinani kamamkabini uthi kwathema amacarrot twice ophelele isobho ngakusasa ikhanda zawashaza aguqa. Amen. Siyagaba ingane khona manje nithuma amanzi nithazi yakho amanzi zadlula lapha manje yenza thenga amazimba. Amen.
Ngoba lezi ngane kufanele zizile ukudla lezi ngane. Njengoba iqale namhlanje zoze zidle kusasa. Siyazigoma ngogomo lasezulwini. Siyaziqinisa. Ukuthi ngoba zidla amaphilisi lezi ngane, aziya emakliniki lezi ngane. Ikliniki yazo ukubeka izandla zikhulekelwe, zivume izono lezi ngane, ziqede lezi ngane zidle ukudla. Amen. Amen. Lungile ilale lapho. Kodwa nje ngeke ilanga ngangayivumela ukuthi ilale. Ngoba njengoba ilele nje inyongi leyo. Ngangithi ake igijime la ibaleni ikhuphuka inyongo ihlanze. Zikhiphe ngithi. Zikhiphe. Oyibona ingane zakho ziyokhula ejakadula njengamathongo. Ingakho ingane zethu la ematsheni ayikho thina ingane yempila. Awuthaya zayimpi. Ayikho ingane yempila. Amen. Akakho umzala nombila. Lawu ayika uthakathakathi. Amen. Yathandaza inkosi yamakhosi uJesu. Yakhulela inkosi. Ingakho nathi namhlanje kumele sikhuleke. Siyathanda sithandi. Amen. Verse 3. Ukuphila okuphakade ilokhu ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqiniseleyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Amen. Ukuphila okuphakade abayophila yilokhu ukuthi bayangazi ukuthi indodana yakho uNkulunkulu. Futhi manje sengikukhazimulisile ngiqedile. Ngiliqedile ibanga lami. Mangake kuthiwa namhlanje iyakhala insimbi ezulwini. Uyabizwa namhlanje yini oyiqedile? Uqedeni namhlanje mangathiwa nje namhlanje liyakhala iwashi. uJesu waqeda. Nabapostoli abagcoba umpostoli Paul abaliqeda ibanga. Bangengalibali umpostoli Paul into zomhlaba. Namhlanje bazalwane akuphela masikhuleka into zomhlaba. Namhlanje akasikhulekela ukuthi bazalwane siyongena. Sikhalela ukuthi sizwile ukuthi ama-100 ngama-100 abantu abangenanga. Nkosi kanje akawusifake Nkosi akawusikhumbule. Ukuba sizile ukudla nje bazalwane sizoyikhalela. Ukuthi Nkosi amathumbu amazalamba Jesu ngizokuncenga baba ungikhumbule. Hlukane lokuzokhulekela abantu ababathola imisebenzi. Amen. Khulekela uzokhuleka ukuthi ifinish endlini imoto yini. Bazalwane uyazi mawuthatha uJesu ugcina imiyalo yakhe ayikho into ongenayo. Amen. Ayikho into ongenayo mawuthatha uJesu ugcina imiyalo yakhe. Amen. Ayikho into ongenayo. Amen. Uthi usayicabanga nje lonto leyo. Uthi usayicabanga nje ifike ingane. Akufanelekanga mawunomzalwane ube negidigidi zeimali emabhenki. Ngoba wena unebhenki lakho lemfihlakalo yasezulwini. Ngoba inkinga mawusunegidigidi zeimali uzothi mangabe ufisa into uhambe uyodrawa. Awusuthandaza. Amen. Amen. Ufisa nje wena ikhekhe wena uyodrawa. Ufisa nje wena ijuice wena uyodrawa. Ufisani wena uyodrawa. Kodwa ceba kungekho lutho ebhenki ukuthi mina ngicebile. Uzombona apha uNkulunkulu, uzombona into kade uyifisa nje yenzeke. Amen. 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 Kade sile kwamntombazane laphana ngiphethe le Bhayibhelana elingaka. Ngithi nayi. Kodwa la ngifanele leli iBhayibheli madoda. Leli liphathwa nawo odoli ala ngifanele kodwa ke ngoba iBhayibheli ngizothini. Ngasho nje kanjalo enhlizweni yami. Namhlanje mina ngilitholile iBhayibheli. Inkosi malanga. Amen. 1150. Uwaphatha wena. Ngalithola namhlanje. Amen. Likhona elinye inganga ke ngisalifuna ngifuna mangihamba ngiyothuma ngilibambe kanje. Amen. Ngizalithola futhi nayo. Yonke into engiyifisayo mina ngiyayithola. Ukuthi nje uNkulunkulu ungisizile, angifisile uthola semhlabeni. Amen. Yeah. Ngiyazenyanya izinto zasemhlabeni. Ngoba zangihlukumeza. Ngaze ngafeba ngifuna izinto zasemhlabeni. Ngaze ngantshontsha ngifuna izinto zasemhlabeni.
kwasala ukuthi ngithakathe ngifuna izinto zasemhlabeni manje angizifuni tu bangilisa lapha ekhaya wena kodwa mama umama mongameli kodwa nje wena lapha enkozweni awukaze nje nazi impahla igcwele ezinye zibuye eEurope bazalwane Europe zifikile phela kulungile nanako kwabenza umgoka ngithi nako amen funa ngifane nani amen khona ngasuphakama amen babe ngena abantu ngihleli nani bangabona ukuthi ubani lo amen ngoba siyazulile amen Jesus amen ezulile abekho mama mongameli amen sabantwana bakaNkulunkulu haleluya amen amen sabantwana bakaNkulunkulu amen sijula kuthandweni lokumthanda kulinye izolo bazana Fone. Lesibaya. Manje-ke ngikhazimulise wena baba. Kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. Verse 6. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babengabakho. Okay, verse 6. Ngibonakalisile igama lakho kubantu ongiphe bona kwabasezweni babengabakho wangipha bona baligcinile izwi lakho. Amen. Uthi ubonakalisile ezweni kubantu abaphe bona. Manje uJesu njengoba esihambile uthembe thina ukuthi silibonakalisa izwi likaNkulunkulu ngisho ngoba linjalo singalengezi futhi singalimphisi. Amen. Ukhulunywe bazalwane last week uba kumthembe ekhuluma bazalwane ngokuthi kufanele sibe nofuzo. Amen. Fanele sibe nofuzo. Makuthiwa simfunzile ubaba wethu uJesu simfunze bazalwane ngisho nangokukhuluma simfunze bazalwane ngisho nangokuhamba simfunze. Amen. Ufunzo wayenza lento uJesu wayenza kuba baba nakomama abayibaze basho bethi hey uzizele ubaba imfunzile ingane yakhe noJesu ufuna kanjani oza akabe mina bekhule kosuku ukhule kusandile uvule ifoni lapha lithi usho ubaba ukwanyana ufike nini ufike nini ubaba ukwanyana ivuke kusele uze ubaba ukwanyana phela kodwa bekhule kani bana bukani ayisituke Boy baba Bukani uJesu ufuna lokhu ke amen makuthiwa abangcwele bakhe bakhonjwe ukuthi noma uhamba kuphi emsebenzini ivangeli manje ake siya ukulikhuluma umntana uNkulunkulu ngithethelelise wena ngihlanzi ukuthiwani liphile lihambe ivangeli liphile uthule uthi tu kodwa ube unofunzo ukuthi wena ufunzile ufunza uyihlo uJesu. Amen. Amen. Sifuna ku verse 7. Sebazi ukuthi konke ongiphe wona kuvela kuwe. Ngokuba amazwi ongiphe wona ngibaphile bona. Bawabukele bazisiphi ukuthi ngavela kuwe. Bafuna ukuthi wangithuma wena. Ngiyabakhulekela bona. Angikhulekeli izwe kepha laba ongiphe bona. Amen. Babengabakho. Uthandiwe. Inkosi yamakhosi kwathi masizonyuka emhlabeni yathi ngiyabathandazela yathi ngiyabakhulekela haleluya yathi kodwa ngikhulekela izwe kodwa ngikhulekela labo ngiphe bona uNkulunkulu ukuthi bahlangane bangilinde ngize ngibuye. Hey Jesus ngabe uzobuya usekhona na ngabe uzobuya usekhona kade ngisasho bazalwane yithi sekunabazalwane la inkonzweni abesegiyene elizima kabi
lokuthi uNkulunkulu ufuna ukusebenza ngabo masisha. Amen. Ubuhlungu abakubo noma uthi uyathandaza uhluleka ukubathandazela inkinga abakuso kanti ngathi uNkulunkulu akufaka kule nkinga uyakuthesta ukuthi mase uhamba sewufana noJoseph eGibhithe yoba inkosi uyokwazi ukumela isizwe na ngekubahona abantu ungahluphekanga sinihona nje sinemivimbo sinihona nje sanqamuka imilenze sinihona nje sibaguludla. Amen. Kunabazalwane nebazalwane nokuhluleka lokuthi mawuthi uyathandaza ungazi ukuthi uzothini kodwa mawubabona bagcwele uNkulunkulu. Uma ngabe kanjani angeke unqobe ubuka uJesu engekho. uJesu opha amandla ukuthi inqobe isono. Kunabo mama bazalwane abanobaba bangakholwa bayabahlukumeza bayifunela izangelo uSathane usebenza ngabo kodwa labo mama bamile. Kunobaba bazalwane amakhosikazi abo wakholwa ayabahlukumeza kodwa labo baba bamile. Kukhona uNkulunkulu njengoba bakhethile nje ebenzisa lezi zinto ezibuhlungu nje kukhona abakhethele khona. Amen. Khulunyiwe izolo bazalwane. Khulunywa ngokuthula. Ukuthi iba nokuthula. Enhlizweni yakho iba nokuthula. Noma izinto zikhona zifika ngalendlela eyifika ngazo. Thina umzalwane mayivelelwa intembi la elikwa ehlupheka enzeka yonke into thina siyajabula. Siyamkhulekela kodwa siyajabula. Ngoba siyazi ukuthi masifa soshiya yini. Uphawu lo. Thina sesiyazi iphethe insizwa, uphethe indoda, uphethe umama. Sesiyazi thina. Ngoba kungcono kabi la ematsheni la evangelini uqala ngokuhluphe kunoqala ngokubusa. Kungcono kabi. Sinabaqale ngokubusa lana bekho namhlanje. Mase bengena egiyeni likaJobe lokuhlupheka abekho bathi uNkulunkulu akekho. Mase bengena egiyeni likaJobe lokuhlupheka. Thina siqinisana noma kunzima ngoba saqala sathestwa ngenhlupheko, sathestwa ngamalanga bomlilo. Ayikho into engenzakalanga empilweni yethu. Kwasha ingane zadlisa ushefu kwayikho konke akukho ongenzakalanga. Namhlanje ngakuzumile. Shumani ivangeli yesibili. Asabi noma singabethelwa. Asabi noma singabulawa. Asesabi. Amen. Funda leswayo. Verse 10. Konke okwami kungokwakho nokwakho kungokwami ngikhazimulise ukona. Amen. Uthi uJesu konke kwakhe kungokaNkulunkulu. Konke kaNkulunkulu kungokwakhe. Nathi namhlanje silibandla lasematsheni. Asithi konke kwethu kungokwakho. Konke kwakho kungokwethu. Amen. Mawunento umzalwane usuthi yakho. Yethu. Noma ngawunani okwethu. Amen ke bathandekayo. Ngoba uJesu uyasho uthi okwakho Nkosi kungokwami nokwami kungokwakho. UJesu efikile la emhlabeni nangelilodwa ilanga amhlazise uNkulunkulu. Nangelilodwa uthi ngiliqedile ibanga lami nje usho uqinisile. Engabe wena mase kufika ilanga lakho lokuthi uyacinyeziswa manje uyafa uyosho yini uthi ngicinisele ngiliqedile ibanga lami. Noma uyothi usuthi uyacinyeziswa uqhamuka izinto ongazenzanga la emhlabeni ziyoqhamuka ungakafi. Utshele mina. Kodwa nje uzofa ngo3 ngo 12 o'clock uzobe fika la. Zitho nosenzanga. Uma ngokubeka abantu ubona iqulu labantu uqhamuka okuthiwa ulikhulekela. Kofika konke usela. Kuyobonakala ungumzalwane ufungasha. Sibona laphi ikhona malifa ngqathi ukuthi aliyi. Umzalwane kangashi mayefa uyalala nje athule. Amen. Angasha zazayimoshe uthi wasiwashi isidumbu uthi uzuyimoshile mina ngeke.
Amen. Qedile ibanga lakho. Kufana nezibusiso. Abanye bayahamba bayoyibulala. Bayibulalela ukuthi ababusiseki. Mhla ufa uyobona zonke lezi zibusiso. Usithande movie bazalwane. Thina sashonela ubaba sibancane. Ngikhumbula ngigijima ngeround ngiyothatha intambo lapha ngiyoyibulala. Ngabanja sekoyibulala. Ngoba ngithi ngizoba yini ubaba kasekho. Amen. Namhlanje ngabe ngafika amakhwanta bedunisile yonke lento. Nani ngangiyothola la? Athi uNkulunkulu uyabona umsebenzi ngangikisele wona emhlabeni. Uyayibona ibusise ngangibusise kahle. Hamba esihogweni ungenakhaya. Manje namhlanje usekhaleni usehluphekeni azi ukuthi test uyaqiniswa. Qina. Amen. Thandaza njengoba Jesu njengoba thandaza uthi mina ngithandaza ukuza kuwe baba. Thandaza ukuza kuwe baba. Amen. Thandazela ukuthi mawubuya uzolanda ibandla lakho uqale ngani Nkosi. Singawuvumeli umzimba wesinto. Singawuvumeli umzimba wesinto. Si exercise ukuthi nje mayifika nje sihlwithu. Amen. Yiko lokho ngithi mina ngifuna esangazi la. Ngoba masasihlutha sobe singasekho leso sangazi. Akho sangazi la esingazutshikiza labasicula ngoba akho sangazi esiphethwe amadolo. Uphethwe amadolo umthakathi. Ubuhambile ebusuku. Amen. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Ngathi futhi inkonzo zoba khona kusasa lesi siyaqeda bazalwane. Futhi inkonzo kusasa kufuna isheshe ngempela ngoba inkonzo ziningi kusasa. Amen.